أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Muhammad Rasulullah. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Igama lakhe uMuhammad isithunywa sika Allah sallallahu alayhi wasallam. Wafika kulomhlaba eyintandane. Amanye amagama akamazi ubaba wakhe. Baba wakhe akazange ambone, wazalelwa edolobheni laseMakka, zwekazini elincanyana noma esiqhingini sase-Saudi Arabia. Wathola abantu benza yonke inhlobo yokungcola neyobusathane ongayicabanga. Enjengani babengcwaba abantwana babo bamantombazane bephila, abantu besifazane babephathwa njengezilwane, benziwa yonke into ongayenza isilwane. Mawazi nje inkomo ukuthi uyiphethe kanjani, abantu besifazane babephethwe kanjalo. Babazi ukuthi abantwana bamantombazane ba-useless ngoba bona babephila ngezimpi. Manje umntwana wentombazane uzoyokwenzani empini? Ngendlela ababeyiphukuphuku ngakhona, babengaboni ukuthi njengoba bebulala abantwana bamantombazane nje, abantwana babo babafana bayakhula. Bazothi-ke abantwana babafana sebefika manje kwisigaba sokuthi kufanele baganwe noma bashade. Bese khani ingqondo ivuleka-ke lapho ukuthi manje sengidinga manje umuntu wesimame empilweni yami. Babegcina-ke sebenzeni, sebebulele obaba babo ababazalayo ukuze bakhone ukuthi bangene komama babo. Benze lokho ade kwenziwa obaba babo. Ngamanye amagama babephenduka, mangibulala ubaba sekuyimi ubaba wala ekhaya, yimina engizolala nomama. Lamanyala eniwenzayo namhlanje into endala akuyona into entsha, kodwa Allah akayifuni. Akujiki ukuthi Allah leyo nto leyo akayifuni. Okay, babebulalana begqilazana. Mawisigqila uphila kabuhlungu, mawungesona isigqila uyimaster, kuwothenga isigqila uzosiphilisa kabuhlungu leso sigqila leso. Uyamshaya mawufuna ukumshaya, uyamkhahlela mawufuna ukumkhahlela, uyambulala mawufuna ukumbulala. Makubulewe nje umuntu akubi indaba zalutho, akunacala elizothethwa. Kuya ngokuthi lowo muntu loyo ubulewe umuntu onjani. Mangabe nje bekuyisigqila nje into enganamsebenzi, hawu yathathwa nje kuyolahlelwa lweni, akuncwatshwa nomncwabo nje ophusile nje ohloniphekile ngoba phela kufa isigqila nje, kufe nje seyaphu into enganamsebenzi walutho. Wazalwa-ke uMuhammad sallallahu alayhi wasallam kunjalo-ke emhlabeni. Okay, igama lakhe-ke yilona-ke igama elathi mangabe elifika emhlabeni kwavevezela ngisho usathane, ngoba kwaba igama lelo elathi malifika emhlabeni lazonyakazisa umhlaba wonke, ngoba wayeyisithunywa sika Allah, wayengazithumanga, wayeyisithunywa sika Allah sokugcina esasizovula abantu amehlo, sizobonisa umhlaba ukuthi yonke lento yobudlobongela nobunja nobusathane indlela abayiphilayo ayilungile. Uyena owafika namalungelo abantu besimame, uyena owafika namalungelo amantombazane amancane la angcwatshwa ephila, uyena owafika namalungelo okuthi izigqila nazo seziyalingana nalaba abazigqilazayo. Ngamanye amagama wafika nokuqeda ubugqile empilweni zabantu, ukuhlukunyezwa kwabantu abangathathi intweni. Wazalwa-ke ngomnyaka-ke wendlovu. AmaSulumane kayazi mangiphuma ngomnyaka the year of the elephant, ukuthi kunendoda eyayizama ukusebenzisa-ke impi yayiney'ndlovu ey'ningi, zama ukwenzani, ukudemolisha noma ukudestroya noma ukuqeda ngekaba le ndawo le, bhokisi leli elimnyama enithi siyalikhonza elise-Saudi Arabia. Wayezama-ke lowo muntu loyo ukuthi adilize lelo bhokisi lelo-ke. Wakubonako kwabona uSawule eDamaseko, wakubonako kwakhweza ikati emthini, ngoba kuthiwa u-Allah wasebenzisa nje inyoni ezayiphethe amatshe ngemlomo yazo
ezafika zanethisa nje imvula yamatshe kwabe sekuphelile ngaleyo mpi leyo. U-Allah ebonisa nje ubukhulu bakhe ukuthi yena empini yakhe ayikho into angayisebenzisi. Ngitshele nje u-Allah wasebenzisa nje inyoni nje kuphela ezafika nje zehlisa amatshe, athi mayefika lawo matshe la yaphenduka amabhomu kwaba ubusaphasapha. Kuthiwa leyo ndawo leyo wawubona ngathi iy'nkomo kade zidla manje, akekho umuntu wayebona ukuthi bekunabantu abakade bephila la. Ngendlela nje kwenzeka ngakhona. Faza'alahum ka'asfin ma'kul. U-Allah wabenza kwabonakala ngathi yidlelo, ngathi iy'nkomo kade zidla la. Okay. Yiloko-ke okwamenza uMuhammad sallallahu alaihi wasallam waba nobudlelwano obukhulu nemvelo ngoba wayezalelwa endaweni ewugwadule. Indawo ewugwadule-ke inemvelo eningi, inamatshe, iney'ntaba, inelukuzana, iney'hlahla, uyayibona into ezinjalo. Amanzi ayivela kancane. Yiyo-ke lento leyo eyenza ukuthi yena abe nobudlelwano obukhulu nani? Nemvelo, nendalo kamdali wakhe, eziphethe kahle engenanxa namuntu empilweni yakhe. Akakaze awaqamba amanga loku afika emhlabeni, waze wahamba emhlabeni engakaze awaqambe amanga. Yingakho-ke bafowethu masithi thatha lento ayinabungozi, kwakusho yena ethi asithathe lento ngoba ayinabungozi. Ngenxa yokuthi sesiwufundile umlando wakhe, siyazi ngempela ukuthi akakaze awaqamba amanga. Yingakho-ke mayethi sithathe lento nathi sesiyithathile lento. Kanti ngelinye ilanga njengoba bemthemba kangaka, bemuphe negama lokuthi othembekile, bemuphe negama lokuthi onamaqiniso ongakaze awaqamba amanga, babengazi ukuthi ngelinye ilanga uyojika lo muntu lo aphendule izigqila ayilinganise nabayigqilazayo, aphendule iziphukuphuku ziphenduke zibe yihlakaniphi, aphendule iy'mpumputhe ney'thulu nabantu abangakwazi ukukhuluma ney'mumu ukuthi zikwazi ukukhuluma, zikwazi ukubona iy'mpumputhe ney'thulu zikwazi ukuzwa. Babengakwazi lokho. Akhulule abantu ebugqilini, akhulule abantu ekuboshweni ngamaketango kaSathane la asanibophile namhlanje, kodwa yena ngeqiniso lakhe wabakhulula abantu ekukhululweni kuphi? Emaketangweni kaSathane. Yingakho sisho singahlonizi sithi uma ungakabi yikholwa, uma ungakakholelwi ebunyeni bukaNkulunkulu, ebunyeni bukamenzi wakho, ebunyeni bukamdali wakho, noma ngabe ukuliphi ibandla, usaboshiwe ngamaketango kaSathane ukusuka ekhanda ukuya onyaweni. Uyafana nensimbi encencethayo, uyafana nethini nekotikoti noma ithini elingenalutho elibanga nje umsindo for nothing. Ngoba wena uyini? Awukholwa. Ukholelwa ey'ntweni zakho ezingadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lento lezi ozikhonzayo noma ukholelwa kuzo azidalanga lutho. Mfowethu, dadewethu, siyaxwayisa. Nathi sasifana nawe, nathi sasinamakhanda amaqinile njengawe, nathi sasingamahlongandlebe njengawe, nathi sasingalaleli njengawe. Kodwa ngenxa yentshisekelo yokufuna ulwazi nokufuna impumelelo, sazinikela emseni kamdali, sacela ukuba umdali asidonse, wasemukela wasidonsa. Nawe akukapheli ngawe, nawe usengakudonsa, nawe usengakwamukela. Kukuwe ukuthi uyathanda yini ukuthi akudonse, uyathanda yini ukuthi akwamukele. Mcele-ke ukuthi mdali wami, nali iqiniso selifikile, ngicela ukuthi ungamukele, ngoba ngaphandle kokudonswa uwe, ngamukelwe uwe, angeke ngikhone ukuphuma kulobu mnyama nalamaketango kaSathane angibophile ukuthi ngize ekukhanyeni. Mcele umdali uzokwenzela lokho, ukuthembisile lokho. Faman tabi'a hudaya, lowo muntu loyo olandela indlela eqondile, fala khawfun alayhim, kuphelile ukwesaba kubo, wala hum yahzanun, kuphelile ukwesaba, kuphelile nokukhathazeka. Allahu akbar. Sengathi Allah angasipha amandla, asivule ingqondo, silibone iqiniso njengoba linjalo.
sisho nje ngezwi elilodwa sithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah, umdala wey'nsuku, umvelinqangi, umdali wey'nto zonke, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika-Allah sokugcina. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.